George Michael like, I know. And you know you always come here with strange news and we never believe you. This time we know. What about the cause of death? Really? Oh, jeez. You never told Gopi. I was just like, no, probably I told you cause of death. George, it's either poison or uzbulele. And it's about I committed suicide. Suicide is not us. Want to do uzbulala brabo. Election usfa sentameni usfa ceiling bese ceiling yakubula. Wele ceiling umama kavela 9 floor. Thamsanqa. But hey, akakusizi ufuna abanye bazobona. Sonta. Nanhlo wenzani wena? Ngakhala ngathi intamo ngathi ibhotha ihlelo lo. Sonta zabomalume bayakuthetha uhlele sofeni kanje. Ubheke phansi. Isilingi ikapile la uphuma igazi kancane. Ikapile isiphongo uphuma igazi kancane le. Ngapho mhlophe. Abaningi manzi. Abanzwani? Olokuthi but Thamsanqa. Ngine inkinga zegrocery. Ufuna ukuzibulala. Na imhlolo yami izwa nomntwana. Yini singakenzela noThamsanqa ngini? Angcono ngifa. Uyazihenga manje. Alungisele roof qala. Bathuma yena wathi hamba funa uPeter azolungisa le thini. Makafika uPeter na miyenze ekaleni. Yakathi uyazibulala loyo. Uzibulala iselenke. So Peter thinks uzibulala ngeselenke. Tami ukuza Tami ngithi akalazi akakazi Thamsanqa ngithi ubeka Tami uzibulala iselenke. Disappointed. Ngaba bayambambisa bamba ngapha lokho. Bayambambisa. Ayakokoda le good. Uqinisa uzama ukuqinisa ukuthi bakazama avela ahambe one. Umuntu angathathi alpirim, wathatha alpirim. Ubusiness ceiling yami. Hayaza una peace. Ngine society next week. Beka kunjani? They don't care. They don't want your reasons. Yeah. They don't need your reasons why you want to kill yourself. Like Joe, why ungacabangela abanye abantu like sina trip seZanzibar next seZanzibar. But ngobane nawo singayiyo ayingeke. Hayi Thamsanqa ni selfish. Hayi ni selfish. As in selfish. Awunomntwana ngabe ubhizi wenza abantwana hayi ufuna ukuzibulala. Yena imhlolo yethu angeke. Ngona ubela kubabakho, angeke kuba userenkeni angeke. Hi, Zinhle. Hi, Prabop. How are you doing? I'm good. How are you? I'm great, thank you. Fantastic. Prabop, I've got one question for Skhumba. Nimthathe because Uzivikele. Uzinhle moblo ilo or uzinhle nje. Phela uzinhle saza hemajesty thina hayi izinhle nje. Wayibuza le question ebuzayo. zintoni ezinto ozithethayo kodwa Skhumba? Sorry mama. Umxhosa. Awumva. Hambani ke amaxhosa hambani. Kodukana amaxhosa ezela ijoza zokuba. Ami ngayibona ngiyavumela Zinhle wena ndinenhloni nihleli apha ndinenhloni lo bhuti makayeke. Kumandi. Hayi ntombi iyahlekisa. Hambani. Hambani. Skhumba. ETranscape lapho nibekho. Nizela ngabo Christian nisahamba. Hayi batanzima. Sobula mathanzi. Khawuthi vele ngize nawazenka ami nihlomeka apha sihlaleni. Hambani. Zinhle sharp. No, you've made my day.